sahlangana. Nikujabula mina Unonto kade sikhuluma kuma-socials. yeah. Ngitha ngize nomngane wami uKhanyi kule date nje manje siqala ukubonana. Correct. Yeah. So ke ngesintu kaye kuthiwe kawukwazi ukuthi uyibikele wena isisu. So yikho ke ngicela uKhanyi. Ngilethe unonto umuntu wakho njengoba ubona ukhulele, so sizodinga imali yenhlawulo yalengane. Siyazi ukuthi akusingane yakho. Sihlangana namhlanje. Into engiyithandayo khona la imvana ikhuluma nabafundi uJesu. Athi ngangilambile nangangiphi ukudla. Athi ngangomile ngangiswela indawo kulala. Bathi nini ithi imvana lokho enikwenze kwabanye nikwenze kumina uqobo. Lokho abakwenze kimi ngenziwe wena uqobo. Amen. anginayo imali yenhlawulo ngisebenzise kule suit for le date. Because mina ngake ngaba yivirgin, so it's only fair ukuthi ukhokhe, because engikwenziwe yilaba abanye kuyafana nokuthi zifa ngamvunyi izulu. Asikakahlangana ngithi ngokungabuza Senihlangene angazi namhlanje. ne-star sign sakho Ngokukamoya sihlangene, but khane sizofunda siphefumula umoya ofanayo. Lo moya ophefumulile uphefumulele mina umoya ongiphefumulayo ngiphefumulele. ingakho ke Khane siphefumula umoya ofanayo namhlanje. Anginazi. Uthi Mduduzi ithi ngikutshele something. Ngesintu kwamele usilalele. Isintu Isintu sethu. njani Njengoba sila silethe iproblem, but siyazi ukuthi iproblem ayiyakho. sizobambisana. ngingena because angingenanga lapho. So uzongena No Josepha wabuza the same thing. Yeah. That's why ngiphathe isikhwama esincane la sizohlala 1 month to get to know each other better. Yes. Kule relationship, because sakumndeni manje and sesiphulelile umthwalo ukuthi ungikhulelise ngoba Josepha. sengifika vele. uJoseph, that's why doesn't ungisizile wakhuluma ngoJoseph. uJoseph bekayazi ukuthi ubaba kaJesu ubani. Ubani ubaba la yalengane. Hawa sikho phela isidingo la. Yabona? Yazi iBhayibheli Yabona? lithi Because ngimkhulisa adlala ibhola angene eKaizer Chiefs abe inkunzi nje and then ubaba bakhe abuye nje Lithi athathe iBhayibheli. umsebenzi wami. akusena mGriki, akusena mJuda, sonke singabantwana bakaNkulunkulu And siyalingana. and sizalwa uAdam noEva. It's an illusion ukuthi we are separate from each other. Markhane sihlangana. And manje sizohlangana inyanga yonke Yabo. khona uzokwazi ukufaka indlebe, ufake amazinyo, ufake amehlo. And ngiyawathanda amehlo akho. Mar awekho ngapha. What if lo mntwana lo unelihlo eliwani? Uzofana nawe. Uzofana nawe. Njengoba ngibona elilodwa lisebenzayo la. Umuntu ukhathele. Silala ngakephi? Silala. Mina angilali kwi first date. Ngilala maybe after 9 months. I mean. Yeah. Oh no, beetroot. Ithi ngifonela umalume wami ngimbuze ukuthi makuso kwenzakala kanjani. Yeah. No kulungile utshela abadala. Sizokulinda khona la. Yeah. Malume Gilbert. Yeah, bengifuna ukubuza nje. Ma umuntu wesifazana amithile uqeda